Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngomoya ongcwele ukuthi njalo elokhu engihola ebeke enhlizweni yami nasemoyeni wami ukuthi yini okumele sikhulume ngayo. Izinto eziseclisha ama-issues a-confuseayo adala i-confusion kubazalwane ukuthi mangabe sithatha isinqumo sokusaba sokukhonza uNkulunkulu ophilayo, abazalwane abathile abathintekayo enhlizweni zabo ukuba balalela imiyalo kaJesu, bese kuba khona abathile ngokuyifunela inkanuko zabo, ngoba kunabantu bazalwane abathi babizwe uNkulunkulu. Ngiyavuma abanye babizwe uNkulunkulu impela bakhethwa uNkulunkulu bagcotshwa uNkulunkulu, kodwa along the way bayilahle into kaNkulunkulu. Ifocus yangabi isababikho emphefumulweni yabantu ukuthi basindiswe benze intando kaNkulunkulu emhlabeni. Ifocus yalezo inceku yabase kuthenini abantu ababatholayo bazodla kahle ngabo. Then ke uma kukhona abantu ezinye inceke eshumayelayo zingenayo leyo focus, zine-focus emphefumulo nentando kaNkulunkulu ephelele emhlabeni, bese kuthi abantu abaphendukayo kulabo bantu abanjalo benza intando kaNkulunkulu, bese qhamuka laba abangenayo ifocus yemphefumulo, abane-focus yenzuzo yabo, bese bebadida laba abanye. Then bese kutholakala ukuthi kunamaqembu amabili kubantu okuthiwa bawuhlobo olulodwa basindisiwe, abathatha isinqumo sokukhonza uNkulunkulu ngokuthuthumela ngokwesaba, bese kuba abantu asebelahla into kaNkulunkulu, abangasenzi intando kaNkulunkulu, baconfuse laba abafuna ukwenza iqiniso. Manje into eyenzeke laba abaconfuse abanye, uthola ukuthi banolwazi ngoba baqale kahle beqala noNkulunkulu. Then beside laba ke abayizimpisi ezimbethe isikhumba semvu njengokufundisa kaJesu, bona bakaze baqale kahle noNkulunkulu, ayikho into enhlaba ke bayenza, vele bona bebeyicabangela bona. So uma bephethe iBhayibheli bafuna ukulisebenzisa ukuzuza bona, kodwa basabisa abantu ngemithetho kaNkulunkulu, ngoba umuntu nomoya kaNkulunkulu kuye nje uNkulunkulu aphefumulela umoya wakhe kumuntu emdala. So manje umuntu unayo into kunembeza yokufuna uNkulunkulu nokusaba uNkulunkulu. So laba unembeza wabo ongakafi osaphila mawukhuluma ngemithetho kaNkulunkulu ukuthi yini uNkulunkulu emthokozisayo nengamthokozisi. So uma ufuna umuntu ukumnqoba, uma ufuna umuntu ukumthambisa osenonembeza, usebenzisa imithetho kaNkulunkulu. So manje kunabantu ke abasebenzisa iBhayibheli nemithetho kaNkulunkulu ngaleyo ndlela, kanti bafuna ukuyizuzela bona. So ke njengoba uNkulunkulu engithumile bazalwane kukuba sixwayise ngalezi zinto, kukuba sizibheke lezi zinto. Ezinye zazo ngikhuluma from experience bazalwane. I've been through such a things. Ngizibonile ekuhambeni kwami noNkulunkulu. So ke kule audio ngifuna sikhulume ngalokho ukuthi bazalwane asiqapheleni kakhulu. So kunamazwi esizowafunda bazalwane, right? Kunamazwi esizowafunda kule audio. Ngifuna sibuke lento edala iconfusion kakhulu kubazalwane, njengoba kulungiswa ibandla liqondiswa, li restorishwa, li alignwa, li preparewa, li equipwa, yabona, li trainwa, li alertwa. We are being alerted by the word of God. We alert the church. Sixwayisa ibandla, siyaliqwashisa, siyali-aligna ngemiyalo kaNkulunkulu. Njengoba abazalwane sibhizi senza lokho, uNkulunkulu khona abantu akabathintayo.
njengoba uNkulunkulu ebathinta laba bantu bayathinteka enhlizweni zabo bese bethatha inqumo, bese ke bezophazanyiswa abantu abangasanendaba nentando kaNkulunkulu emhlabeni, asebenendaba nani neemfuno zabo nezifiso zabo. Uma ngabe abantu bephenduka befuna ukwenza intando kaNkulunkulu, bona labo bantu abangabaholi abathile babona belahlekelwa, then lokho kudala ukuthi ke kube khona ke manje ukuxokozela umsindo, ukukhuluma neconfusion, ukudideka okudalwa yilaba bantu abakubangayo ukudideka kwabathatha inqumo ezinhle, ngenjongo yokubabamba ukuthi bangabashiyi, ngoba manje bayabothi balahlekelwa iqathe emlonyeni. Abantu abayifunela udumo lwabo nengcebo yabo nempumelelo yabo besebenzisa ukuthi bazi ingcebo zikaNkulunkulu, and baqhuba phambili inkanuko zabantu elithi iBhayibheli lapha ku 2 Timothy mungaphosisi chapter 4. Ensukwini zokugcina abantu boyiqoqela abafundisi njengokubatshwa kwendlebe zabo. Laba bantu ukuze bamanipulate, bacontrol abantu, ukuze abantu babanikeze lokhu bona labakufunayo lezi inceko mbombolo, then indlela babamanipulate ngayo ukuba babanikeze ukubatshwa kwendlebe zabo abantu bajabuleke, bese kubalula ukukhipha imali, banikele, banganikela nje nangemoto nangemizi yabo, ubatshela ukubatshwa kwendlebe zabo. Kunenceke njalo iBhayibheli laprofetha ngazo insuku zokugcina ukuthi ziyoba khona. Since ke manje sezikhona bazalwane, senze njani? Ngoba phela kumele silenze iqiniso. So ke le auto bazalwane ngizoxwayisa, ngizovula amehlo, ngizofundisa ngesihloko engikholwa ukuthi uNkulunkulu uzokulekelela mawulalele, uzokulekelela ke manje amehlo akhe avuleke ingxenyeni eziningi. Nalokho engakuthintanga mina, amehlo azovuleka kukho lokho engakuthintanga lana. So ke manje inkosi izokusiza ukuthi uqaphele, wazi ukuthi laba bantu laba abangezona ingcebo kaNkulunkulu zeqiniso baqhamuka kanjani, yini abayisebenzisayo. Angithi wena nje ubukholwa nje ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu, uthosisa uNkulunkulu, uphila ubungcwele, usemhlabeni uhlukanisela uNkulunkulu, ufeze icebo likaNkulunkulu akulethelweni emhlabeni, then emva lokho bese uJesu mayebuye landa ibandla uhambe ezulwini. Angithi ufuna lokho futhi uthi mawungabufa uJesu engakalanda ibandla uhambe uyophumula eparadise. So ke manje njengoba sikhuluma kanjena nje kuqondiswa ibandla ngalendlela ngazo zonke lezi imfundiso esinazo kulama audios lawa, usulizwile iqiniso manje, ufuna ukuthatha isinqumo. Yabona kwenzekile ngaphambilini bayithatha inqumo abantu, baconfuse abantu abathi bayakholwa basindisiwe, bazinceke bangabaholi, bahola amabandla, bazokhuluma ekungaqondeni kwabo kanti baprotect inkanuko zabo, ngoba bayabona manje ukuthi mabeluza abantu bazolahlekelwa udumo nengcebo abayithola kulaba bantu. So ke qaphelani bazalwane, uma usulizwile iqiniso, kungabibikho into ezothi iqiniso kuwe nezokuthiya wena ukuthi wenza intando kaNkulunkulu. Wena uzoyilandulela phambi kwesihlalo sokwahlulelo, wena ozokhuluma uyilanda ngempilo yakho, wena ozoma phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu kukhulunywe ngemisebenzi yakho ukuthi wenzeni. Nalabo abenza lezi zinto bathi bazinceke basazoyilanda nabo lezo suku lokwahlulelo, but ngeke uyilandulele uyidefende uyithethelele ngokuthi wena waphazanyiswa abahola abathile obathemba futhi bahlonipha. So ke kunabazalwane kunezinceke ezikhotha amavesi ziwakhothe kabi, and ngenxa ukuthi abazalwane basuke bemsaba uNkulunkulu, ebunganeni babo abazalwane bagcine bedideka ukuthi asazi ke phela manje, asazi ngempela ukuthi sothatha kuphi, ngoba nalo mayichaza ukhotha iBhayibheli and umuzwe mayisechaza ukuthi uqinisile, nalona futhi ukhotha iBhayibheli umuzwe ukuthi uqinisile, agcina umuntu kaNkulunkulu edidekile ngempela confused, and agcina umuntu kaNkulunkulu ephela amandla okuqhubeka nesinqumo esihle ebesethi ucabanga usithatha ngoba edidwa abantu. Ngizoxwayisa kulelo hlangothi ke bazalwane, and uhlangothi engizoxwayiswa kulona oluvame ukuthi luphazamisa abazalwane ekuthatheni isinqumo njengoba sikhuluma ngokuphuma kuma systems alelizwe, and ama systems alelizwe aphethwa ababusi balelizwe,
ababusi balelizwe baphethwa imoya yasemkhathini, imoya yamadimoni, imoya kaSathane, imoya engcolile, bacontrolwa uSathane. Right, ngifuna sikhulume kulolu hlangothi lokuthi benze njani abazalwane uma sebethatha inqumo zokusaba uNkulunkulu, zokuyihlambulula abayingcwelise, baphume kuma systems zonke alelizwe. Benze njani maqondana nohulumeni, ngoba kunamavesi akhuluma ukuthi abazalwane abahloniphe, abathobela ababusi, government, benze konke ugovernment akushoyo. Right, kuyenzeka ukuthi ukhothe ivesi ulikhothe in a wrong context with the wrong motive. Ungalikhothi ngenqekithi yalo uNkulunkulu esikhathi liphefumulela ngenceke yalo esikhathi ibhala, inspired by the Holy Spirit. Ma umuntu eselikhotha ugcwele ukhula lokuminyana kwemnako nengcebo nempumelelo, ngokukhohlisa kwengcebo nempumelelo yalelizwe, abese lelo verse alikhothe yilo lona, kodwa alikhothe with the wrong motive, kwi context wrong. Lokho mangabeza kumuntu, yabona, o ignorant, ongenalo ulwazi, then azokhotha lelo verse yena ethathwa ukuthi ngumholi futhi ogcotshiwe, ohlonishwayo. Lo muntu othatha isinqumo sokudela konke usesaba, akekho strong, akanalo ulwazi, akaqinile, yabona. So manje ezohlakaniphelwa yilo okuthuna ulwazi, okufune ngabe lo usiza lona ngendlela zikaNkulunkulu, kodwa lo manje uvimbela lo mayithi uthatha indlela zikaNkulunkulu, ufuna ukwenza uphila iqiniso, avinjelwe yilo, ngoba nje lo usonakelwa nakuleso Sathane. Akhotha iverse ali-applye endaweni elingekho relevant kuyo. So ke bazalwane ke ngikhuluma ngento engiyaziyo, ngibonile ibashayela abanye abazalwane, abanye bagcina begive up, abahlala phansi babuyile ezweni, sebesithathile isinqumo sokuyihlambulula, bayingcwelise, bayihlukanisele uNkulunkulu. Manje zikhona lezi incegu la ngaphandle engizolweni zeqiniso. Ikhona enye into engikhulume ngayo bazalwane, ngikhuluma nge-fivefold ministry, ukuthi khona i-fivefold ministry eyifake, engamanga, bese bakhona i-fivefold ministry yeqiniso. Ngawakhotha amavesi lapho. So manje ngizoqinisa abazalwane abafuna ukuthatha inqumo zokusaba uNkulunkulu, zokukhonza uNkulunkulu ngeqiniso, benza imiyalo nemithetho kaNkulunkulu, bekholwa inkosi uJesu, bathatha imiyalo kaJesu, bafeza icebo likaNkulunkulu ngempilo yabo emhlabeni, ukuthi bazovukelwa labo bazalwane. Bazovukelwa abantu abathi bayakholwa bangabaholi ebandleni kaKristu, abasindisiwe, ngoba ibona abalazi iBhayibheli abasindisiwe, beli-applya kabi. Bazovukelwa labo bantu, bavukelwa amakholwa abathi madala ekholweni, kodwa engaliqonda izwi likaNkulunkulu necebo likaNkulunkulu. Bese kuthi ababusi balelizwe abangakholwa, isibindi basithola kulabo abathi bayakholwa, bayalazi iBhayibheli, ngoba ma kune issue evukayo, uma ungabe uphuma kuma systems, vele izodraw attention lento kubabusi balelizwe, nomndeni wakho nomphakathi nehlobo nomakhelwane nama-colleagues nobani. So kuzodraw attention, but abakwazi ngoba bona balazi iBhayibheli, abakwazi uku-attenda lawo ma-issues, uku-addressa lawo ma-issues, ngoba lento i-spiritual. Abantu abazoba-consult, abantu abathi bayakholwa, basindisiwe, bazi iBhayibheli, babuze kubo, kanti those people are people that are deceived. Bese bebanikeza the wrong information, wrong advices. Bese beba namandla babusi balelizwe to persecute labazalwane. Well-ke asikusabi-ke lokho, asinankinga nakho, bavele uJesu uprofetile ngakho, izinto vele lezi ezizokwenzeka. Kodwa lana I just want to lay a foundation and a clarification ukuthi-ke njengomzalwane oyimisela ukwenza intando kaNkulunkulu ephelele emhlabeni, uqondiswa izwi likaNkulunkulu, wenze njani uma qhamuka umuntu ekhuluma ekhotha iBhayibheli lithi anohlonipha nilalela ababusi balelizwe? Wenze njani?
Usuthatha isinqumo ke manje kuyaliswa ngapha ufuna ukuphendule nani then wenze njani. Ngizofundisa leso sifundo ke manje abazalwane ukuthi abazalwane kunomyalo kaNkuluNkulu, kunemiyalo kaNkuluNkulu eqondene nababusi, government, governors, rulers, authorities. Ngifuna ukuthi kuvuleka amehlo bazalwane ukuthi when it comes to that lithini iBhayibheli. Okay, sizoqala ukufunda lapha bazalwane encwadini incwadi kaJakobe uqala 1 John chapter 3. Soqala ukufunda ku verse 8. Why ngifunde lamavesi? Ngifuna ukucacisa abazalwane ukuthi emhlabeni kunama groups amabili abantu abangaphansi kombuso kaNkuluNkulu bebuswa imithetho kaNkuluNkulu, nabantu abangaphansi kombuso kaSathane bebuswa umthetho kaSathane. So ke manje kufanele wazi iBhayibheli malikhuluma wena bese uyalalela wenza intando kaNkuluNkulu ukuthi ke likhuluma nawe uma likhuza kulokhu maqondana nababusi. Kukhona amavesi akhuthwayo maqondana nababusi. Kufanele wazi ukuthi likhunza ngoba umbuso kaNkuluNkulu unababusi bakhona. Umbuso walelizwe unababusi bakhona umbuso kaSathane. Uma ngabe kunombuso government, kunababusi government, kunombuso government, kunababusi governors. Uma ngabe kunababusi nombuso, ababusi banemthetho abanikezwa yona ukuthi bona njengoba bekhethe ukuthi babe ngababusi bombuso wezwe. Then the rulers, the governors of the government of this world bayanikeza umthetho wabo obaqondisayo, obaguidayo, abasebenza ngaphansi kwawo bona ababusi bengababusi. Bese kuba nemithetho eqondene nabantu ababuswayo, kunemithetho eqondene nababusi ukuthi basebenze ngendlela efanele, bese kuba nomthetho oqondene nababuswayo ukuthi babuseke kahle. Right. Emthethweni kagovernment yokubusa ababusi, yokuqondisa ababusi ukuze phela nabo bajeziswe mangabe bengenze kahle, kubizwa kuthiwa yini? I-constitution. I-constitution ileyo mthetho enengxenye ethile abakubiza ukuthi umthetho sisekelo, ukuthi ababusi bangeqi kuyo ukuze bakwazi ukubusa kahle abantu. Bese kuthi futhi kuyo le constitution bese kuba nemithetho eqondene nabantu ukuthi nina njoba nibuswa njena, ababusi benu mabenza kanjena anobalalela. Constitution of the country. eSouth Africa ikhona lonto, nakwamanye amazwe omhlaba ikhona. Alikho izwe lingenayo imithetho sisekelo yokubusa nokubuswa kwabantu. Onke amazwe omhlaba anamakhosi, the governments. Right. Then ke lemthetho yabantu njoba kuyiconstitution njena ke intando yeningi, intando yabantu, o democracy, maningi amalukuzana ama systems ababusa ngawo. Ngicela ungangeni ke kuwo. Kodwa kufanele sibe nalo ulwazi ukuthi sikucace kube clear bazalwane ukuthi abangakholwa inkosi uJesu bangabantwana bakaSathane, banemithetho yabo ababuswa ngayo, ababusana ngayo. So if ever iBhayibhelini uhlangana nevesi elithi hloniphana ababusi nibathobele, sekufuneke manje uqonde ukuthi ngakube likhuluma ngabapha ababusi, ngoba ababusi bakaSathane, ababuswa uSathane, ababusa ngemthetho abayinikezwe uSathane kulelizwe, ababusi abangabantwana bakaSathane. Uma benza izinto bese wena uthi nami ngibuswa yibo, kufuneke ngibathobele, balithi iBhayibheli ngibathobele, then you are wrongly applying the word of God. Ngoba ukwazi ukwenza izinto ezingamanyala, ezincithakalo eziphambene nentando kaNkuluNkulu egameni ukuthi sivela kubabusi, iBhayibheli lithi angibahloniphe.
awukwazi ukwenza lokho. Ngizoyiprova lento bazalwane. But uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu, iBhayibheli uhlangana nevesi elithi hloniphana ababusi, okwazi ukuthi ke embusweni kaNkulunkulu kunababusi bakhona, the governors, the leaders, yabona, banamagama ababizwa ngawo i-terminology. I-terminology bazalwane is when usebenzisa igama elichaza into ethile esimene esithile. So uma sikhuluma ngogovernment, then wombuso kaNkulunkulu, uma kuthathwa kukhulunywa ngababusi basembusweni bakaNkulunkulu kunamagama ababizwa ngawo, then are equally meaning the same thing namagama asetshenziswayo embusweni walelizwe. Uma lamagama wabiza noma wabhala wefani, kodwa umsebenzi awenzayo uyafana, but ukwenza kwabo besebenzisa lamagama akufani, ngoba laba bombuso kaNkulunkulu balawulwa imithetho kaNkulunkulu, laba balelizwe balawulwa umthetho walelizwe. So you've got to be very careful when it comes to that. Ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu uthatha inqumo zokusaba uNkulunkulu, yazi ukuthi kunokuphambana okuzoba khona nombuso nababusi balelizwe, ngoba indlela yabo yokuphila nemithetho abayimisele yona ayifani nemithetho kaNkulunkulu. Wena mawudecide ukulalela imithetho kaNkulunkulu, then ukuphila imithetho kaNkulunkulu kuzokuphambanisa nokuphila imithetho yalelizwe. So kufanele wazi ke manje ukuthi uma usindiswa ukhishwe embusweni walelizwe obumnyama nemithetho yawo nababusi bawo, ufakwe embusweni kaNkulunkulu nemithetho kaNkulunkulu nababusi ababiswe uNkulunkulu emthethweni kaNkulunkulu, embusweni kaNkulunkulu. So uma ufunda iBhayibheli lithi hloniphana ababusi, baphi bona? Uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu usindisiwe, yazi ukuthi wena unombuso wakho, government yasezulwini, kingdom of heaven. Ile terminology ejwayelekileke, kanti it means the same thing with the government. Kuse umbuso wonke lowo. Uma khulunywa ngababusi, rulers, then kunendlela ababizwa ngawo ngapha embusweni kaNkulunkulu, sizoyafunda amavesi. So manje ke iBhayibheli lesifundisa futhi ukuthi sihloniphe wonke umuntu odalwe uNkulunkulu. So ukuthi lo umbusi walelizwe, umntwana kaSathane, banemithetho yabo yobumnyama bayimisile, but wena njengomntwana kaNkulunkulu uyabahlonipha. But ukuhlonipha kusho ukuthi wenza into yabo ephambene nomthetho kaNkulunkulu. But ukuhlonipha kusho ukuthi with all due respect uyamchazela umuntu ukuthi ke mina ngisembusweni kaNkulunkulu nemithetho kaNkulunkulu inqume engithathayo uma ngiphuma kuma systems alelizwe, it's because imiyalo nemithetho emiswe ku government wasezulwini olawula emhlabeni abantu abangama subjects of that government, of that kingdom. Then mina ngingxenye ke, I'm one of those subjects of God's kingdom. Nginikezwe imithetho enginqumayo engikwenzayo engikuphilayo is because of God's laws. And lelizwe lisebenzisa iconstitution, thina sisebenzisa the laws. But ukusebenza ukufanayo lokho is to control people, is to govern people, is to rule people, is to guide people, is to direct people. And also a constitution, whether constitution in a worldly language or whether the laws in a kingdom language, but in motive kuba kwenziwe ama judgments, decisions of what is right or between of what is right and wrong, between the issues, the disputes, la kunengxabano khona, quarrels, then kufuneke kuthathwe umthetho kaNkulunkulu udecide ukuthi ubani right ubani wrong. Uma ngabe iconstitution yezwe kunomuntu okuthiwa wonile uaccused ngecala ethile, then bese kulandwa iconstitution ukuthi ithini concerning that, bakumisile abantu balelizwe. So when it comes to judgments, to decide matters, kune constitution yalelizwe, eyimthetho yalelizwe, the laws, yabona, to run the country, to control the people, to guide the people, to help the people, to lead the people. Inhloso enkulu kukuba abantu bahlasane kahle, harmoniously.
but ngapha emthethweni kaNkuluNkulu sinemithetho esinikezwe yona esuka kuNkulunkulu inikezwe laba abayizinhloko abangabaholi ama leaders, the governors, the rulers. Ngizowasha amagama abo bazalwane ngokweBhayibheli. Then ukuthi bona bahole kahle abantwana bakaNkulunkulu. So sikubiza ukuthi ama commandments, ama commands, the laws in the biblical language. So ke manje bazalwane ke kungaqhamuka abantu bezoniconfuse uma kufuneka niphume kulombuso wangapha enizogcina nibhujisweni ngawo ba njoba nibhizi nje neminako yalelizwe nempumelelo yalelizwe nama systems alelizwe educational academically nama employments akhona nama business akhona, then nihlangene nabantu abangabantwana bakaSathane abenza izinto bengalawula umthetho waNkulunkulu kodwa belawula umqondo kaSathane, ngoba ngenkathi laphana lekhuza ama secularist beshaya imithetho laphana bayishaya imithetho bengenayo uNkulunkulu, bashaya imithetho ngokwentando ukuthi abantu bathanda ini, so bayiziphethe bona bayazilawula ngemithetho yabo. So ke manje ugcina wona ungumntwana kaNkulunkulu uma uqhubeka nalama systems ayakungcolisa. So ke mawuJesu ekusindisa ubekhipha kulombuso kulama systems ekufaka embusweni wakhe one system yakhona. But nje manje ivangeli lixovekile ngoba abantwana bakaNkulunkulu batholakala kuzo zonke indawo. Ilombuso walelizwe bayatholakala azathi umuntu phela izwe lami South Africa, yebo izwe lakho ngokwenyama ozalelwe kulo obekwe uNkulunkulu kulo not umuntu. Angaqhamuka umuntu eseklema ukuthi abantu base South Africa bakhe abantu abakaNkulunkulu and uNkulunkulu odecideayo ukuthi ubani uhlala kiphi indawo. Ngicathi izenzo chapter 17 ungixolele mawutha ayikho leyo ncwadi lapho kodwa ikhona incwadi nezenzo la kuvezwa khona ukuthi uNkulunkulu odecide ukuthi abantu kufuneke babe kiphi ingxenye yomhlaba bakhulume iphi language bazalelwe kusiphi isizwe. It is God who decided ukuthi wena uzoba se South Africa, not umuntu. Yebo bonke abantu badala uNkulunkulu, but umuntu uzalwe nesono, and uma umuntu ezalwe nesono then ucontrol uSathane up until aphenduke. Then ukuphenduka kusho ukuthi ngiyashiya umbuso ubumnyama kaSathane nowesono, ngiyaphuma kuwo ngene embusweni okukhanya onokuphila okuphakathi onemthetho kaNkulunkulu, umbuso obuswa inkosi uJesu. Then ke lapho uzothola ama leaders akhona in that government, uzothola ama leaders akhona, ababusi bakhona, uzothola imithetho yakhona. So manje ke ivangeli lathi malifika bazalwane kwaba ingxova dance. So ke manje kulungiswa lento kuqondiswa lonto bazalwane. Bakhona abangizwayo nje bangikhuluma nje. Bakhona abangizwayo. And noma ukuthi uyangizwa lapho uyathinta ngempela, you must take a stand. Ngicela ukukhumbuza amagwala ayesihogweni. Uma uzoba igwala usabe uyesihogweni. 2, enye othi engikhuluma kuyona njengamanje ngikhulumile ukuthi uma uyazi into erado ufuna ukuyenza kodwa ungayenzi wenza isono, and uma ungaphendukile kuleso sono leso uyesihogweni. If you are the lead lapho uyangizwa njengoba ngikhuluma, phenduka, yenza into erado, do the right thing. uNkulunkulu uzoma nawe uma uthatha isinqumo sokumela umbuso wakho sokumela yena. Ungayibiza ukuthi uyinceka kaNkulunkulu, ngoba uma uthi uyinceka kaNkulunkulu urepresent uNkulunkulu emhlabeni. How do you represent uNkulunkulu yet you submit kuma evil laws alelizwe? Egameni ukuthi lithe iBhayibheli hloniphana ababusi, wena bese uyabahlonipha ababusi kuma motives abamabi. Kanti futhi ngapi iBhayibheli lithe kufuneke konke okubi sikudalule, wena ukudaluli ngoba uthi uyesaba ababusi. No bazalwane, ngeke uzenze, ngeke ulenze izwe kaNkulunkulu liphelele mawusathandizwe, ngoba lababusi uzothi uyabahlonipha kanti hayi ngobahlonipha ngoba uncenga izinto zabe eziphathekayo, yabona, bazokunikeza imali zabo bakuvala umlomo ungakhuluma iqiniso. Bazalwane, kufuneka amaqhawe manje abantu abanesibindi abazomela iqiniso, bamela umbuso kaNkulunkulu emhlabeni. And nifuna wazi mawenze njalo uNkulunkulu minawe. Ngisho bengakuvukela ababusi balelizwe, uNkulunkulu uyabazi, uyawazi wonke ama plans abo. Akusithusi lokho ngoba amaHubo chapter 2 uma uqala ukufunda kuverse 1, yabona umprofeti lapho uDavide owayinkosi kwaDavide, wayinkosi kwaIsrael uDavide, iKing David, waprofeta ukuthi bayifunelani, wayebakhuzungu bemelana nogcutshwe kaNkulunkulu, eprofeta ngoJesu. Yena uDavide wayengafuna abantu bezwe ngoba wayinkosi esaba uNkulunkulu, government wasezulwini emhlabeni. So waprofeta ukuthi ke esihlalweni sakhe kuzonye inkosi yamakhosi, yona ke yobusa kuze kube phakathi ibuse ibe above all other kings, inkosi uJesu.
Manje they meet together to conspire against the anointed one of God, uJesu Kristu. Why? Akusithusi ke abazalwane mabezosivukela babusi balelizwe ngoba akuhambisani. Thina singaphansi kaJesu, uJesu uvukelwa babusi balelizwe. Uma ulandela uJesu ngokuphelele, uphelele kuye uJesu, ungamxubi nalelizwe. Then bazokuvukela babusi balelizwe. All right. Ngicabanga ukuthi kulo 30 minutes bazalwane ngirecordile bengisandlalela because angifuni ukuxhamazela. This is a very sensitive issue. Ofuna ukuthi uyiphesive kahle ngesikhathi ulalele kahle. Ulalele kahle enhlizweni yakhe emoyeni wakho ulalele kahle. Khona izinto uNkulunkulu azolokho eyireveala kuwe engayishongo mina. Khona iphimbo elizokhuluma kuwe ngaphezulu kwaleli oluzwayo lami. Leli lizokhuluma kuwe lizoyilula lenkulumo, yabona, lizoyi-extenda, yabona, ibe nkulu. Ifinyelela ifuna ukuthi ifinyelele khona ngoba uNkulunkulu kunendlela afuna ukukulanda ngayo, afuna ukukusiza ngayo wena. Okay. Le ncwadi ke sifunda uFirst John. Le ncwadi kaFirst John chapter 3 from verse 8. Ngifuna ukuthi ngoba abantu bayalimala uma ukhuluma into ungayisekeli ngezwi. Nami futhi nje angithanda ukuthi ukhuluma into, ukhuluma statement. Ngifuna istatement sakho every time angilalela umuntu ekhuluma, emoyeni wami ngisuke ngicheck izwi ukuthi liphi izwi eqondene nalento ayikhulumayo. That is why ngihlupha ngokufunda izwi kaNkulunkulu. Yabona? Right. First John chapter 3 verse 8. Owenza isono ungoka Sathane. Yayibona icorruption ekhona kulohulumeni walelizwe uthi njani? Zingakanani izona ekhona? Then okabani kumuntu wenza isono? OkaSathane. Then usaqhubeka nokuphika. Ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni, indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Kunemisebenzi kaSathane emhlabeni. Uma abantu bengamfuni uNkulunkulu nemithetho yakhe nemisebenzi yakhe, then kusho ukuthi bazothanda uSathane nemithetho yakhe nemisebenzi yakhe. Then uqashwa abantu balelizwe abanemthetho kaSathane ababhilonga kuSathane. Okay. uJesu ke weza ukuzochitha leyo msebenzi kaSathane. Lowo ozelwe nguNkulunkulu, right? uJohn chapter 7 verse 7 uJesu eyidalula imisebenzi endizwe abantu balelizwe bamzonda. Abathandizwe, abathanda imisebenzi yalelizwe nempumelelo yalelizwe bamzonda uJesu, bamthuthelela ngoba wayidalula imisebenzi yani yezwe ukuthi mibi. John chapter 7 verse 7 ulifunde ngama version ahlukene lelo verse and wenze research ngalo word by word. Right? Verse 9, lowo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono, kodwa ozelwe okodobhilonga kuSathane wenza isono. Ziyahlukana indlela lapha bazalwane. Ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Verse 10, ngalokho kubonakala abantwana bakaNkulunkulu ephi khona emhlabeni nabantwana bakaSathane kuphi khona emhlabeni. Lowo ongenzi ukulunga, umuntu ongenzi ukulunga, kukhona ukulunga bazalwane, ijustice. Ikhona ijustice kulelizwe, kulohulumeni walelizwe. Bangakanani abantu abangama victims emhlabeni ngenxa ukuthi ba accused wrongly. Then kwasetshenziswa injustice. Abantu bayazazi lezi zinto. And makuthi uyangizwa lapho mhlambe khona ukuthumelela le audio awukholwa, then ufuna nje uzwe ukuthi kunomuntu okhuluma kanjena, then uyazazi ukuthi uyazenza lezi zinto, phenduka, ithuba lisekhona, icela uJesu akutethelele, uvume izono zakho ukuthi inkosi ngiyinzile lento so that ungezukuye esihogweni, uzokhulula ebugqilini, uyagqilaza unembezo uyakulahla ngoba wazi kahle izinto owazenzayo. Khona abantu ababhadla ejele kungafanele, khona abantu abafayo kungafanele, kusela intandane kusela abafelokazi kwangafanele. Unesandla lapho ngenxa ukuthi awunabo ubulungiswa. Khona inqumo ethathwayo ezirong ngenxa ukuthi kuhlela abantu ekhundleni enqumeni abanamandla okuthatha lezo nqumo abangenabo ubulungiswa. So ke lowo ongenzi ukulunga, justice, righteousness, akasiyo kaNkulunkulu. Uma engasena kaNkulunkulu kabani? OkaSathane. Abantu khona lapho bebhilonga khona kulelizwe. Naye ongamthanda umzalwane wakhe
akasiyena okaNkulunkulu okabani okaSathane. Right. Manje ngizofuna sifunde ivesi bazalwane elifundisa ivesi elifundisa ngogovernment wasezulwini emhlabeni ukuthi uNkulunkulu uthini ngabantu abangababusi ababusa abantu abangabantwana bakaNkulunkulu. Njengoba sesifundile lapha na ku 1 John ukuthi khona abantwana bakaNkulunkulu okumele babuswe emhlabeni bebuswa uNkulunkulu. Uma bebuswa emhlabeni uNkulunkulu ubusa ngabantu. Kumele kube nababusi, the leaders, abazobusa labo bantu nabo bebuswa imithetho kaNkulunkulu. Sizoyibheka incwadi ekanjalo. Futhi sizobheka ezinye incwadi bazalwane la esohlukanisa khona ukuthi kunombuso nababusi, umbuso walelizwe nababusi balo. Then abaxabanayo nombuso kaNkulunkulu nababusi abakhethwe uNkulunkulu abamiswe uNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu. Right. Sizokuthola lokho ukuthi kwenzekile enkosini uJesu siwavula amavesi. Sizokuthola lokho uJesu ukhulumile ngakho. Sizokuthola lokho ukuthi ulokhuzana abapostoli uJesu sehambile emhlabeni nabo futhi babhekana leso simo. La obona khona imibuso imbili nababusi bakhona kunababusi abami against ababusi ama-leaders umbuso kaNkulunkulu. Ababusi balelizwe embusweni wezwe bami against ababusi bombuso kaNkulunkulu emhlabeni. So abheka amavesi anjalo bazalwane. Ukuze wena mawuthatha isinqumo sokudela konke wazi ukuthi upheleliswe embusweni kaNkulunkulu kunababusi abakhona embusweni kaNkulunkulu and nabo abamiselwe imiyalo ukuthi how to lead as leaders in the kingdom of God. Okungafani okucontrary kulokhu okumiswa ababusi balelizwe embusweni walelizwe obumnyama ku government walelizwe. So ngiyakwazi ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu usembusweni ku government wasezulwini emhlabeni uphinde futhi uthi ufunda imfundo yombuso kagovernment walelizwe obumnyama and usebenza khona uqashwe government. Those are two different things bazalwane. And frankly ikhulumela iqiniso basaba ukukhuluma abantu iqiniso. Khona inceke esinolwazi ngendlela emangalisayo. Esinolwazi but that information ayibasize because ayimbuliwe kubo. Banolwazi nje kuphela. But not a revelation. But mawunalo ulwazi yamanje uzwa lesifundeso. Cela uNkulunkulu akuphi revelation. And once waba ne revelation then uzokwazi ukuthatha decision. And I revelation ehamba nolwazi ikunikeza istand, ikunikeza ibackbone uyakwazi ukuma ube nomgogodla, uphume lombala umele iqiniso. But uma unolwazi ungenaso, ungena revelation vele uzoba igwala ngoba ayimbulekile lento kuwena. Kunencwadi engiyifundile bazalwane eyibhalwa inceke ukuthi muhle umsebenzi owenziwe lenceko. Inolwazi kuningi engikutholayo. But yena kuqobo where does he stand? Umi kuphi yena? What is he promoting? Ukhona mhlawumbe lapho uyazazi. Isikhathi soqondiso lesi kwebandla manje bazalwane liyahlanjululwa liyangcweliswa. Asimise manje izinto endaweni efanele. Yabona? Izinto right ayibekwe endaweni right. Okungekho right kudluzwe kususwe eceleni kubekwe eceleni. Right. Ake siqala ukufunda lapha na ke manje ku Deuteronomy chapter 17 imnandi mawuzoyiqala uverse 8 ababhali baleli iBhayibheli babeka isihloko lapha ukuthi imithetho yabahluleli neyamakhosi. Uma ubona isihloko ezinjalo eBhayibhelini kwelezulu okwazi lapho ukuthi kukhulunywa ngogovernment. Ugovernment oyisizwe sakwaIsrayeli. Esizweni sakwaIsrayeli sakhiwa amadodana kaIsrayeli kaJakobe awu12. Azala abanezikulwane baba baningi bagcina sebe tribe 12 tribes of Israel. Then musu bahlanganisa ama 12 tribes akha the nation of Israel.
akha the nation, ination yonke ngolimi lwemhlabeni country, because ilapha ePalestine kuyazi inama demarcations, the nation of Israel, the country of Israel. So makuthiwa kuhlangene amazwe omhlaba noIsrael ukhona as a nation, as a country, kunemingcele ebekiwe ukuthi bona indawo yabo territory yabo ihamba igcinelana. So ke manje kunababusi, kunombuso, bawumbuso, andibona babuso uNkulunkulu ngemithetho yakhe. Ile mthetho ke sizoyibuka la njengamanje, uyifunde lo mthetho ngoba ngiyarecorda la ngeke ngikwazi ukuyifunda yonke. Ngizofuna uqala ukufunda ku verse 8, kodwa mina ngizoqala ukufunda ku verse 14 njengamanje ngoba ngizama ukunciphisa isikhathi. Kodwa lokho esengikukhulumile kuzokwenza ukuthi ube lula masufunda wena. So ugovernment lo wabantwana bakaNkulunkulu. So manje uNkulunkulu ke ukhipha umthetho, right, uverse 14. Nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona ulidle, abantwana baIsrael babephuma eGibhithe beyeKhanani, uNkulunkulu banikeza manje lomthetho lama rules le constitution. iConstitution lebazana ngolimi lijwayelelwa la izweni emhlabeni. iConstitution le uNkulunkulu abanikeza yona imithetho, ama laws azoqondisa ukuthi uma ngabe kunenkosi, kunababusi, kunama leaders, ngoba kufike kube nenkosi ephezulu lapha phezulu, the king, then efana no president lapha phezulu, bese ngaphansi kufana nani nama ministers national, yabona, then bese kuba nama premiers, those people they babizwa kuthiwa ama governors, then kwehle kube nemeya nama councillor kanjalo kube namakhosi nenduna nephoyisa lenduna. Those people are rulers of the people, labo bantu labo. So kwa-Israyeli nakhona kwakunezigaba zakhona zokubusa, kunenkosi phezulu, bese kuba nama chief priest, yona language leyo ku-government wasembusweni kaNkulunkulu, u-government wabantwana bakaNkulunkulu, then i-king lapha phezulu, bese kuba nani khona i-council okuthiwa i-Sanhedrin. I-Sanhedrin bazalwane yayenziwa amadoda, kwakhethwa amadoda awu-70, well ama-scholars athi 72, then amadoda awu-70. Lawo madoda ayi-70 akhethwe emphakathini, arepresent umphakathi, lokho kuthiwa umkhandlu noma isigungu esimela abantu. Uma usukhulume nomkhandlu, is like umkhandlu uyizwi labantu bephelele ngoba bathathwe phakathi kubantu emphakathini. Ama leaders laba ehlonishwa esesikhundleni esiphezulu, bese kuba nama high priest, abantu ababekwazi ukuthatha izinqumo, umpriest omkhulu, then bese kuba nama teachers of the law. Teachers of the law babebuya babizwe ngama scribes, ababhali bemthetho kaNkulunkulu, ngoba babekwazi ukuthi bona bafundile imithetho kaNkulunkulu. So ibona bakwazi ukuqondisa isizwe esiwumbuso kaNkulunkulu, esiugovernment wabantwana bakaNkulunkulu emhlabeni, ukuthi uNkulunkulu nakho akufunayo ningakwenzi lokho anokwenza kanjeni. Then bese kuba nani nabaFarisi, elinye iqembu lelabaFarisi elali powerful and lifola ngaphansi kwamalokhuzana kwama teachers of the law, abantu ababeyizazi zemthetho. Bese kuba nelinye iqembu futhi lama Sadducees, yibo bonke abantu ababeyizikhulu laba embusweni wamaJuda, embusweni wakwaIsrael. So uma kuthiwa kuneyinqumo concerning a country, concerning a nation, then babekwazi ukuthi kuhlangane laba abantu. Uma kune issue khona evukayo, yibo ababehlangana batheklishe leyo issue. Yibo ke futhi abesibabone bedidwa inkosi uJesu ukuthi ingubani. Yibo laba abakhaphela uJesu. Yibo laba uJesu sebemkhaphele wavusa obafileyo, then abaphinde futhi sekushumela abapostoli bethi baqedele ngoJesu, sekuvuka futhi abanye abafana noJesu, then baphinda futhi nabo bababopha labo bantu abapostoli. Baboshwa ubani? Baboshwa abantu abathi bayini, bangama leaders, bangama governors, bawu government emhlabeni kubantwana bakaNkulunkulu. Ngenxa ukuthi manje bona bayabusa, banayo imithetho, bayayifunda, kodwa ayambuliwe kubo. So yayingabasize, yayingabasebenzeli. Ingakho manje uJesu mayefika yena ethi uyawugcwalisa umthetho, uJesu baze basha ababembona bemuzwe efundisa ukuthi ufundisa njengonamandla. Izinto uJesu ayikhuluma wayifundisa emthethweni kodwa yona imithetho yabo le abayaziyo lababusi laba. Kodwa uJesu egcotshiwe ngenxa ukuthi wayesaba uNkulunkulu, wayiqonda lento. So ke laba bangaqondi benawo umthetho, ba accuser, ba betrayer laba abaqondayo.
Yilokho kuzokwenzeka ke kithi bazalwane. Uma sikhuluma umbuso kaNkuluNkulu emhlabeni, singabantwana baNkuluNkulu sihlukanisele umbuso kaNkuluNkulu. Baningi abantu abanolwazi abasindisiwe nabangabaholi nabangesibona abaholi abangebona abangabazalwane nje. Banalo ulwazi ngeBhayibheli nezinto eziningi kodwa akwambuliwe kubo abaqonde. Okuzothi ukhona abathatha isinqumo abaqondayo ukuthi isho ukuthini lento yombuso kaNkuluNkulu. Uma beyiqonda labo bethatha isinqumo bedela konke kwalelizwe ngoba bayaqonda ukuthi uyini umbuso kaNkuluNkulu emhlabeni. Uyini umbuso wasezulwini. Bona makuthiwa ama subject of God's kingdom bangobani bayaziqonda abakwazi uyihlanganisa nesystem yalelizwe. Uma bethatha isinqumo labo bazalwane bazo-accuse bavukelwe ilaba. Yilokhu nje sakushilo Matthew 24 ukuthi niyokhaphelana nodwa. Bese bakhona enye incwadi apha kuLuka, ngisazi uLuka chapter bani la kuthiwa khona niyovukelwa abazali benu, nivukelwa abantwana benu, nivukelwe yini izihlobo zenu, nivukelwe yini abangani benu. So those people who do not understand the system of God's kingdom, then they mix it with the system of this world. But those who understand exactly what is God's kingdom, and when amawuthi umntwana kaNkuluNkulu sindisiwe ubani kule kingdom, then bese uyihlukanisela uNkulunkulu yedwa uphume kuma world systems ngoba usanabo ubudlelwano nabo ubuhlobo nesystem yalelizwe. Then laba abangaqondike are the ones abazokumangalela. And then futhi yibo abazohlala nohulumeni walelizwe elithi iBhayibheli lapha na 1 John chapter 3 verse 8 to 10 bangabantwana bakaSathane ngoba benza isono. Zinganani izono zecorruption ezikhona kuhulumeni walelizwe, nemithetho eshayiwe evumela ukhushulo izisu, imithetho evuma ukuthi ukhushulo izisu, evuma ukuthi abantu abayocansini bengashadile, imithetho yahulumeni elokhuzana enze ukuthi bese emthethweni ukudla ama drugs, izinto ezidestroy abantu. So labo bantu labo babi basesonweni baphile esonweni, wena usayida nabo usindisiwe umntwana kaNkuluNkulu. Usayida nabo ngoba uncenge isinkwa sabo, uncenge imfundo yabo nemisebenzi yabo namabhizinisi abo, uncenge imali yabo, uncenge amathenda abo, uncenge ukudla kwabo, uncenge isisu, ufuna isisu ukuthi isisu sakho sidle kahle ngoba ibona abalawula izinto ematerial emhlabeni. Bese udayisa ubuzibulo bakho ngoba uyizibule embusweni kaNkuluNkulu mawusindisiwe. Udayisa ubuzibulo bakho manje. And udlule lapho futhi uphinde futhi uone kakhulu ukuthi ukhaphela abantwana bakaNkuluNkulu. Mhlamba mothi usukwenzile lokho, phenduka uNkuluNkulu akuthethelele. Uzokuthethelela. Nathi siyakhulekisa uNkuluNkulu akuvula amehlo ukuthi uxolise ubone ukuthi wenza iphutha. Ucela uJesu akuthethelele. Isikhathi nje manje kulungiswa ibandla liyahlanjululwa nje manje. Kukhulunywa amaqiniso nje ngobe njalo. And kumthandazo wami ukuthi abangizwayo bayizwe lento ingene kubo bagcwala amandla kaNkuluNkulu. Because lithi iBhayibheli lapha kuTimotheo ngoba uNkuluNkulu asinikezanga umoya ukuba sesabe futhi. uNkuluNkulu asinikeza umoya wamandla. Asikwazi ukuphinde sibe ngamagwala. Sibe zigqila futhi kulelizwe. Right. Amagwala abazalwane, Matthew 21 verse 8. Isabelo sawo ichibi lomlilo ovutha isibabuli. Isihoko. So njengamanje abazalwane isikhathi sokuphenduka manje ukuthi mawukuthi uyenzile lonto ngenxa ukuthi ubungazi nawe ufundiswanga, phenduka nje manje uthatha isinqumo esiright. And njengoba sengitshela iqiniso mina ukuthi lini iqiniso, then uma usulizwile iqiniso ikhona iorder engifundise kuyona ukuthi kuyoba isono uma ungakwenzi lokho osukuzwile kuyiqiniso. Ngoba usaba abantu, usaba ukulahlelwa abazalwane uma umfundisi noyinceko. Usaba ukuthuka, usaba ukulahlekelwa izihlobo, usaba ukulahlekelwa abangani, yabona, usaba ukulahlekelwa ama colleagues, yabona, usaba ukulahlekelwa umndeni wakho, yabona, usulizwile kodwa iqiniso. Kuyoba buhlungu kusha kwakhe esogweni. Unaleli iqiniso, ungcono umuntu oyishela esogweni engazwanga leli iqiniso. Umlilo kuwena uyobaba kakhulu, uyoba buhlungu kakhulu umlilo wasesogweni kuwena. Every time ukhumbula leli iqiniso ukuthi wawunethuba lokuthi uthathe isinqumo esiright wangasithatha. Wadazi inkani. Abanye baba nenkani bangamapheka nkani bathi hayi mina uNkulunkulu akakhulumi kimi, nami uNkulunkulu ufuna akakhulume kimi. Ingani uNkulunkulu uyakhuluma nje ngikhuluma nje. Ukhuluma nawe ngoba ngifunda izwi likaNkulunkulu. Nami ngifundela izwi likaNkulunkulu, then uNkulunkulu wakhuluma nami ngathatha isinqumo. Nawe thatha isinqumo ngikunikeza izwi likaNkulunkulu, indlela engisizakale ngayo izwi. Nawe ngikunikeza izwi ofuna ukusizakala ngalo. Musuba nepride. Okay. Right.
leli verse engizolifunda from verse Deuteronomy 17 from verse 14 wena ngicela uqala ufunda ku verse 8 isihloso lapha sithi imithetho yabahluleli neyamakhosi uma ufunda ama version athile isingisi sizokutshela ukuthi that is government makhulwe ngogovernment nje makhulwe ngamakhosi lana nabahluleli the judges khulwe ngogovernment esizweni sakwa Israel laba bombuso kaNkuluNkulu abantwana bakaNkuluNkulu not abantwana bakaSathane abantwana bakaSathane embusweni ubumnyama walelizwe ugovernment walelizwe nabo banomthetho wabo baneBhayibheli labo elumthetho sisekelo banelabo iBhayibheli constitution yalelizwe abafake khona zonke izinto zabo iBhayibheli kaSathane constitution yalelizwe bazalwane iBhayibheli kaSathane lelo elishumeza abantu kufanele baphile kanjani lomhlaba bese uthi wena ke hayi iBhayibheli lithi asihlonipha ababusi ohlonipha ababusi abafunda iBhayibheli kaSathane bahloniphe respect everyone omdala omncane omkhulu omncinyana ngesikhundla omkhulu ngesikhundla omholo ngesenholo respect abantu abadala uNkulunkulu bonke but ima neqiniso lomthetho kaNkulunkulu so ke uJesu wama neqiniso lomthetho kaNkulunkulu wayithole phakathi kwababusi besizwe sakwaIsrael abangaqondi ukuthi abenawo umthetho kaNkulunkulu nesizwe nababusi bezwe elibuso uSathane abezizwe abangenawo umthetho kaNkulunkulu abanemithetho yabo uJesu wayithole phakathi nendawo ukhashelwa yilabo abathi bayakholwa banomthetho kaNkulunkulu nalabo abangakholwa bangawazi umthetho kaNkulunkulu uJesu wayemele izwi likaNkulunkulu osezulwini abapostoli bayithola bephakathi nendawo ababusi besizwe kuthiwa sikaNkulunkulu Israel amaJuda abangawuqondi umthetho kaNkulunkulu nababusi balelizwe ababuswa uSathane abangenawo umthetho kaNkulunkulu abapostoli bayithola bephakathi nendawo bamela amazwi kaJesu njengoba uJesu wamela amazwi kaNkulunkulu nathi kufanele sifike la sima khona phakathi nendawo kuba ababusi ngapha bezwe kuba ababusi ngapha bathi bazi iBhayibheli ama leaders abathi embusweni kaNkulunkulu bazi imithetho kaNkulunkulu bangabaholi bathenjiwe makubiza ukuthi kufike lapho bazalwane it's fine njoba ngikhuluma njena nje ngiyakuhlomisa ukuthi ungasabi ukuthatha isinqumo sokuphumela embusweni kaNkulunkulu nazi izinto ofuna ukuyilindela ezokwenzeka and mase zenzeka okwazi ukuthi ayiqali ngawe zenzekile kuJesu zenzeka abaprofeti eTestamenteni elidala uma uNkulunkulu ekhulumisa ngabaprofeti labo kuthiwa ababusi besizwe sikaNkulunkulu ababengasalifuna izwi likaNkulunkulu ngoba bethandizwe bexuba nezwi likaNkulunkulu nezwe then babe babulala abaprofeti beqiniso so kwenzeka abaprofeti kwenzeka kuJesu kwenzeka abapostoli lithi iBhayibheli sakhiwe phezulu kwesisekelo sabaprofeti nabapostoli uJesu uyitshele gumbi isikhathi samaqiniso manje lesibaselwana uzothola abantu bephupha ulazi iqiniso uzohlula amadoda awu4 ayine leprosy lapha neTestament edala ayekhishelwe ngaphandle kwekamu athi sobulawa indlala lana vele masingadli sisofa kungcono singene ngaphathe ekamu sithola ukudla mawuthi basibulala sifane kuba vele ngaphandle besofa uNkulunkulu wangena uNkulunkulu wagibela lamadoda then impi yama-Assyria yesatshwa uIsrael then yabaleka yashiya yonke ingcebo yashiya wonke umnotho yashiya bonke izinto ezidingakalayo emzimbeni uIsrael ebulawa indlala baze badla abantu badla omama bapheka ingane zabo ngendlela kwasekubheda ngayo indlala but amadoda leprosaba nesibindi athatha isinqumo anquma desathi athi no uma sihlala lana sofa uma sisuka lana singena phakathi mabesibulala basibulala nje manje isikhathi samaqiniso bazalwane musu ukujabulela ukubizwa ukuthi umfundisi ungakwazi ukukhuluma iqiniso ubayisaphi labantu musu ukujabulela ukuthi umholi uyazazi ukuthi uyigwala futhi uyazazi ukuthi uyivila awufuni ukufundisa uNkulunkulu awufuni ukuthandaza awufuni ukuhlola imibhalo futhi uyazazi ukuthi uphakeme awufuni ukuhlala phansi ufundiswe uma into ungenayo ufundiswe abanye awufuni ukufunda incwadi zabanye abantu bakusize uyazazi ukuthi unepride ubasapho labantu abakulandelayo where do you lead them what is their destiny isikhathi manje sokhuluma amaqiniso then la uhleli khona uzofa nje uzobhubha so kungcono uthatha isinqumo njengalabantu labantu abane lepros abawu4 uthatha isinqumo nje manje ukuthi vele la ngihleli khona ngizofa vele mangifa ngesogrini iqinisa likho kimi lento engiyenzayo nje into engekho ayikho lento engiyenzayo ukuthi uNkulunkulu ngapha yizwe ngapha ngiyigwala futhi ngithanda imali ngithanda imoto ngigcwele izikweletu njengoba ngikhuluma nawe nje unezikweletu and njengoba ufuna iminikelo njena abantu uzovimbela abantu ukuthi bangadeli konke bangaphumi ama systems uba ufuna bakusebenzele bakunize imali ukhokhele izikweletu zakho ukuze uhambe ngale pride yakho ukuthi ugibele imoto enkulu uhlala emzini omuhle uzofa ngalonto uzofa ngempela
So ke uma usuka lapho futhi uma ukuthi bazokubulala abantu ngoba usushiya manje abangani bakho laba abadala uma bekuvula ukubulala isifani mawufela eqinisweni uhambe ezulwini ngoba vele egcineni kwakho konke vele uzofa futhi uma uje sebuya uzosala ehluthuni kwebandla usale nabangani bakho abasazohlushwa kulukhuzana ku7 years okugcina lapha negcineni. Alright, nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona ulidle uhlale kulo uthi ngiyakubeka inkosi phezulu kwami, the governor, njengazo zonke izizwe eziningi ezingizungezile. uNkulunkulu awukhuluma nabantwana bakaIsrayeli ukuthi mase nifike eKhenani, now senihlele eKhenani manje senibuka abantu abanizungezile abangabona abantwana bakaNkulunkulu abangabantwana bezinye izizwe ababuswa umbuso walelizwe uSathane. Then seniyababuka seniyahala manje hayibo banamakhosi bona phe kwabo abalawula yiwo. Nathi siyayidinga inkosi. uNkulunkulu ke manje lana ubeka imithetho yokuthi manje ikhetha inkosi, follow these rules, follow these laws. All right, verse 15, uyakumbeka nokumbeka abe inkosi phezulu kwakho yena uJehova uNkulunkulu wakho ayakumkhetha. Uyakubeka omunye wabafowenu inkosi phezulu kwakho. Right, nina Israel uma ukuthi senifuna inkosi anoza kimi na Jehova uNkulunkulu wenu nginikhethele inkosi, but manikhethe inkosi niyobe nisizwa yimi inikhethe kubafowenu within your blood, within your brothers, laba besizwe sakwaIsrael. Then uthini mawuqhubeka lana verse 15, ungabeki phezulu kwakho owezizwe ongesiye umfowenu. Ufunde kahle amabhayibheli esingisi akubeka kahle lapho. Ungabeki umuntu ongesiyona umIsraelite, ungambeki umuntu ongesiyona umuntu okwaIsrayeli. Uma ukhetha inkosi uyikhethe ezizweni sabantu bakwaIsrayeli, laba abantwana bakaIsrayeli. Ngathi usuyezwa ke manje ukuthi ke abantwana bakaNkulunkulu banababusi, banabaholi babo. Uma usufunda incwadi yamaRoma chapter 13 verse 1 sekuthiwa hloniphana ababusi, then iBhayibheli lisho lokho, likhuluma nabantwana bakabantu bakaNkulunkulu. Hloniphani ini ababusi nibathobele ngoba bamiswe uNkulunkulu ukuthi balethe ukwahlulela kini. Ngathi yasizwe isihloko sithini lana uverse 8, imithetho yabahluleli kanye namakhosi. So ke uma likhuluma iBhayibheli lisho njalo, lisho kuwe nje umntwana kaNkulunkulu okwazi ukuthi embusweni kaNkulunkulu kunabaholi kunababusi okumele ubahloniphe. Elingasho ukuthi laba abangisibona bombuso kaNkulunkulu ngabahloniphi, ngoba uma ungahlonipha abantu abadala uNkulunkulu wenza isono. But ukuhlonipha kwesinye isikhathi kusho ukuthi uwenza into umuntu okuholayo ayishoyo. But ukuhlonipha futhi kwesinye isikhathi akusho ukuthi yonke umuntu into omhloniphayo, into umuntu omhloniphayo akutshela yona uzoyenza provided iyintando kaNkulunkulu. Mangesiyona intando kaNkulunkulu awuyenzi. For example, hlonipha uyihlo nonyoko uzinsuku zakho zandwezweni. Ubaba wakho usakhonza amadlozi, usakholelwa ekushiseni impepho emsamo, usakholelwa ekuhambeni inyanga nokusebenzisa imithi. Right, uma wena ususindisiwe awusangeni kulokho. Manje malithi iBhayibheli hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni zibe zindezweni, alisho ukuthi awusamhloniphi ubaba wakho, kodwa futhi akusho ukuthi kumhlonipha ubaba wakho kufuneke mayethi indodana soba nomsebenzi, sohlaba inkomo emphili, ngolwesine sohlaba imbuzi embili, ngolwesihlanu hlaba inkomo embili, then soshisa impepho kulezi imbuzi embili lapha emsamo. Wena ngifuna ube khona uzolekelela. Awukwazi ukuthi ngoba nakho uthi uyamhlonipha ubaba wakho bese uyokwenza leyo nto, ngoba leyo nto iphambana nentando kaNkulunkulu. So ke uyahlonipha ubaba wakho ngokuthi baba, mama, bhuti, mawuthi ubhuti, ngiyaxolisa njengomntwana kaNkulunkulu kunemithetho yombuso kaNkulunkulu. So mina sengiphumile kulesi senzo sokushisa impepho nokuhlabela abantu abangasekho nokukhuluma sixhumane nabantu abangasekho sebafa. Angisakwenzi lokho futhi angihlanganyeli makunomsebenzi angibibikho nje ubabike ekhaya. Akuyona inkolo yami.
So ke ngoba usushilo wathi uzoba nento kanjalo ngeke ngikwazi ukuba khona ngoba ngisiyona ingxenye empeleni into kanjalo ufuna uma usindisa uyikhulume kungakafiki lapho kuthi wakhulunywa khona ngemsebenzi nani usho ukuthi wena nje umntwana kaNkulunkulu awusazenzi lezi zinto ukuze mase efika ubakhumbuza ukuthi mina ngangishilo ukuthi sengumntwana kaNkulunkulu sengisindisiwe ngisahlangenyeli kulokho uma bexosha bayaxosha ke vele iBhayibheli lishilo ukuthi bayoxosha uvukelwa nabazali right. Hlonipha ihlo nonyoko izinsuku zakho zande zibe zinde kuphi ezweni. Uyamhlonipha uyabahlonipha abazali bakho. Kodwa ukwazi ukwenza into ephambene nentando kaNkulunkulu yokukholelwa emadlozini. Right. But makukhona into ubaba wakhe ayicela unalo usizo lwayo. Eyicela uyakwazi ukumsiza engaxabani nentando kaNkulunkulu. Kanjalo nababusi balelizwe bangabantu abadala uNkulunkulu babusa lelizwe babusa abantu abadala uNkulunkulu. So siyahlonipha lokho bano baba utho sezulwini unisa imvula phezulu kwababi nabahle. uJesu ufundise kanjalo encwadini kaMateyu. So ke manje siyabahlonipha kodwa ukuhlonipha kwethu kunama limitations. Uma sekufika la bengayenzi khona intando kaNkulunkulu asibahloniphi. Asisho ukuthi siyabadelela. Asibadeleli, asibabukeli phansi, asilwi nabo. Kodwa thina simele iqiniso ukuthi imithetho esilawulayo thina ayisivumeli ukuthi senze nina ababusi balelizwe enikwenzayo. So ke ama systems alelizwe bazalwane adizona ababusi balelizwe asikwazi ukuhlangela kuwo. Ngoba thina sine system yethu kwi theocratic government. Thina wethu umbuso ubizwa kuthiwa i-kingdom of theocracy kanti ibone wabo umbuso walelizwe i-kingdom of democracy. So ama systems amabili awahlukene akukho lasihlangana khona. So ke manje ababusi balelizwe uma bephambana nemiyalo nemithetho kaNkulunkulu then kuzovela ngazathi asibahloniphi. uJesu kwavela lokho ongazathi abahloniphi baze bamkhaphela abaJuda. 2 nabezizwe futhi nabo bambethela uJesu. Then abapostoli bakhashelwa ababusi abathi basaba uNkulunkulu besizwe kuthiwe sikaNkulunkulu bakhaphela abapostoli ababemele iqiniso because thina sesiphila ngomthetho wasezulwini siphila thina ngaphansi kombuso wasezulwini ugovernment wasezulwini osinike othumela imithetho emhlabeni ukuthi thina njengama subject alombuso wasezulwini silawulwa kanjena thina. Abanye kwi political language bayayazi into ye colonization. Thina manje sivumile ukucolonizwa umbuso wasezulwini sisemhlabeni ngoba kahle hle hayi ngoba sicoloniziwe actually we belong to the kingdom. We belong to the kingdom of heaven. Besidukile besilahlekile uJesu wasilanda wasibuyisa wasibuyisela embusweni wakithi ngoba sivele kumbuso wasezulwini. So ke isystem ye colonization yayithi ubuswa enye country ukwenye country kwenye indawo ushayelwa imithetho enye country kwenye indawo njengokuthi nje iEngland yayicolonize eSouth Africa. So ukubusa kwaseSouth Africa kudepende kuncike emthethweni evela le kubabusa abakhulu eEngland. That is colonization. Iyenzeka lonto kodwa ke indlela yasezweni leyo thina sicoloniziwe thina. We are not colonized by igovernment yasezulwini. We belong kwi-kingdom yasezulwini. Singabayo singabakhona emhlabeni sikwelinyizwe sikwenye country. Why sibe la kule country sithunyiwe kule country yase South Africa kulama countries alelizwe sithunyiwe. Sivela kuphi singama messengers singama ambassadors avela embusweni wasezulwini. Sikhethwe inkosi uJesu. Sagcotshwa sadesignatewa. We were designated by Jesus Christ ukuthi sibe ngama ambassadors of the heavenly kingdom. Si represent umbuso wasezulwini sisemhlabeni. So ke ikhona into yokuthi ubuswe then ubuswe imithetho igudi kwenye indawo kodwa unukwenye indawo kodwa ubuswe lo mthetho. So ke ilento ethi ababusi balelizwe ke manje uthi ubuswa kanjani imithetho thina singayazi uba la South Africa kushaya imithetho yakhona. Yes, nishaya imithetho yenda eSouth Africa, but ikhona imithetho evele ezulwini ethunyelwe emhlabeni ukuthi abafuna ukuya ezulwini, abafuna ukuphathwa ezulwini, bazobuswa ezulwini. Nansi imithetho. Manje thina sithatha inqumo sokuphuma umbuso lelizwe, sangena embusweni wasezulwini, nisinemithetho yethu. Okay. Verse 16, kepha akayi kuzandisela amahashi. Then yabona ke from verse 16 ke manje imithetho emiselwe ukuthi kulo government ezweni sakwaIsrael lozoba iking kanye nazobusa nabo nazi izinto angezokuzenza
kusho uNkulunkulu ethumela uMoses. Ngizocela ukuthi ngayiqedi ke bazalwane ngenxa yesikhathi ukuthi ngiyarekhoda lana. Uzoyiqedela uyifundele wena. UMark chapter 13 verse 9. Right. uJesu ukhulumile ngalento yani yemibuso. uJesu ukhulumile ngento yemibuso ukuthi into ekhona abazalwane. Ake sizwe ukuthi uJesu uthini ngayo. Mark chapter 13 verse 9. Okay. Kepha ziqapheleni nina bayakonikhaphela emiphakathini, communities, right? Niyakushaywa emasinagogeni, the churches, local churches, right? Niyakumiswa phambi kwababusi, the governors, the politicians, the leaders, the premiers, presidents, mayors, councillors, chiefs, the ndunas. Niyomiswa phambi kwani kwababusi namakhosi, kings, chiefs, ngenxa yegama, ngenxa yami, ngenxa kabani kaJesu. Kube ngubufakazi kubo. uJesu uyi-addressile lento ukuthi kuyofika isikhathi lapho niyomiswa khona phambi niboshwe kuma synagogue. Kwakuba nesinagogue ruler, umbusi noma umholi wesinagogue. Lo mholi wesinagogue makunezimo ezithile ufuneka ixoxe ngabantu, wayemenywa nabo lapha emenywa makunama meeting kubaFarisi nabapriest nama chief priest, wayeba khona beyingxenye. Abanye futhi ama synagogue ruler babeba kwiSanhedrin. So manje makuthiwa ke niyobanjwa kuma synagogue, that is a religious side. Ukuthi nina njengoba ningabami mina Jesu Kristu nenza imithetho yami, imiyalo yami njengoba injalo kulomhlaba. Nazi inhlaka zabantu, nanka ama parties abantu, nanka ama groups abantu enizoba nenkinga nawo. Abantu abathi bayakholwa, bayamaza uNkulunkulu, banemithetho kaNkulunkulu, bayabesaba uNkulunkulu kodwa bengaqondi, besathandizwe nezinto zalo. Bazonikhudulele emasontweni abo, emabandleni abo, yabona. Bese kubakhona laba aba political on the other hand, abangamazi inhlobo uNkulunkulu, abaye bayamaza uNkulunkulu, abamkholwa, ngizothi nabamkhonzi. Then labo bantu labo bazonibizela kuphi phambi kwababusi. uJesu uaddressile lokho. So uJesu ukhuluma nabapostoli uthi nansi into abazoyenza kini. Ake sibheke ke manje encwadini yezenzo chapter 25 verse 1 to 26. Noma siqale ngobani? Siqale ngezenzo chapter 4. Asiqala ukufunda izenzo chapter 4 verse 19. uJesu njengoba ekhuluma lesiprofeto lana kuMark chapter 13 verse 9. Izenzo chapter 4, uzenzo chapter 4 verse 19. Isiyagcwaliseka le prophecy. So uma le prophecy igcwaliseka kusho ukuthi nawe uma usuthatha initiative yo uyihlonisela uNkulunkulu, oqaphela ufunde kahle. Matthew just lapha verse 9 Mark chapter 13 ziqapheleni nina. Nawe uma uthatha isinqumo sokuyiqaphela nje manje ukuthi ukuphi njengamanje ubhizi ngani? Usakholelwa kule system education yalelizwe, nemisebenzi yalelizwe? Usakholelwa kwimpumelelo yalelizwe, nama celebrations alelizwe, nama entertainments, nama sports alelizwe, kwi social media, social network yalelizwe? Usakholelwa kulokho? Ukuphi njengamanje? Abapostoli makuthiwa babuye nje manje bazophila ivangeli, bazofika benze njengawo. Makuthiwa inkosi uJesu yabuya nje manje, uJesu uzobuya bazalwane, uyeza kwi second coming. Uzoqeda yonke lembuso nama systems akhona. Lokho kufakazela ukuthi uJesu akayona ingxenye yama systems akhona njengamanje, ngoba uzowabhubhisa amaqede. Umnikazi wawo, the source of it, uSathane uzoboshwa for 1000 years. uAntichrist ozorula umhlaba wonke for 3.5 years ngelikhuzana nge-one word order. Then eneza abantu i-order yonke ebadictate abantu, uzobanjwa afake echibini lomlilo nomsizi wakhe uFalse prophet. Then bese kubulawa wonke amakhosi omhlaba avukela uKristu, amelene noKristu. Okusho ukuthi uJesu umelene nendlela yokwenza nokuphila lelizwe. Wena ufuna yona njengamanje? Awufuni kaJesu. And uma ufuna kaJesu yedwa, ukuzubuse noJesu seqedwe lembuso walelizwe, ukuzubuse noJesu ngaleso sikhathi uJesu azobuya ngaso. Njengamanje ngeke bakufuna abalelizwe. Ufunani wena? Ufuna ukufunwa nokuthandwa yilabo abalelizwe abazoqedwa inkosi uJesu ekufikeni kwayo? Noma ufuna ukuthandwa, ufuna uJesu nokubuswa uJesu abangamfuni njengamanje kulelizwe, kodwa uJesu ozoqeda laba abakubusa abakhona njengamanje? Ufuna kuphi? Ngoba ngeke ukubambe kokubili.
Right, uverse 19 uthini bazalwane? Izenzo chapter 4 verse 19. Kepha oPetru noJohane baphendula bathi kubo, nqumani, decide nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukuthi ukulalela nina kunoNkulunkulu. Yezwa ke manje kuma amagroups amabili, amagroup amathathu la bazalwane. Abapostoli bakaJesu abashumela umbuso kaNkulunkulu, abashumela ugovernment wasezulwini. Athi uJesu hambani, ekuhambeni kweni nishumayele nithi umbuso wezulu ususondele. That's a mandate eyenikezwa abantwana bakaNkulunkulu mawufunda uMatthew chapter 10 mangaphosisi. Right. Then as you go, preach the kingdom of heaven is near. So benze njalo futhi baphuma bashumela umbuso kaNkulunkulu. Hayi umbuso walelizwe. Hayi umbuso weJudaism. Right, uma sebeshumayela umbuso walelizwe bephenduka abantu laba bathi bayakholwa ba umbuso kaNkulunkulu kodwa bengayenzi intando kaNkulunkulu, then abapostoli bavukelwa yibona bababamba ngoba kwavuka umona kubo. Sizolifunda lelo verse. Into abazoyenza manje njengoba bebabopha nje bafuna ukubakhaphela kuphi kubaholi balelizwe abangazi lutho ke ngoNkulunkulu bona. Right, uJesu ushilo wathi bazozenza lezi zinto nase yafezeka manje kwizenzo chapter 4 verse 19. Sebeyabuza ke manje oPetru inceke kaNkulunkulu enesibindi ekhuluma iqiniso uba umufunda lapha izenzo chapter 4 verse 13. Right, kwathi bebona isibindi sika Petru noJohane beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, unschooled, abantu abangafundile, abangezona ifundiso, abangona ama professionals. Right, kodwa abantu babe nani, babe benoJesu futhi benesibindi, beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, yabona, abangafundile bayimifunda nje, bamangala babazi ukuthi kade benoJesu. Uma uhamba noJesu uba nolwazi, ulwazi lukunikeza understanding. Bathi abalelizwe knowledge is power. Ukuba nolwazi uluqonda kukwenza ukuthi ube nesibindi. So labantu bahlala noJesu, into abayifunde kuJesu bayayiqonda and banesibindi ngayo. Yize kodwa be unschooled. They are not educated according to the standard of this world. Babe ngekho kuma systems of education yalelizwe. So kodwa babe noJesu, impilo yabo yonke babe noJesu. So manje abakwenzayo kubehlela ngenxa kaJesu. Lokhu uJesu akushilo ukuthi kuzokwenzeka ngenxa yami mawubuyela lapha kuMark chapter 13 verse 9. All right. Bese sifunda ke manje uverse 1, sibuyele kuverse 1. Ukuboshwa, isihloko sithi ukuboshwa kukaPetru noJohane nokuma kwabo phambi komphakathi wabaJuda. Right, kepha besakhuluma kubantu abapriest nenduna yethempeli, ngethezwa ke synagogue ruler, then naba temple ruler what nabaSadusi babafikela benengwa ngokufundisa kwabo abantu nokumemezela ngoJesu ukuvuka kwabafileyo. Yini ecasula labantu abathi bayakholwa? Induna yethempeli, umuntu ogada ithempeli, nani nabapriest, abantu abaphethe imithetho kaNkulunkulu, bacasulwa banengwa isifundiso sika Johane noPetru. oJohane noPetru kade benoJesu, and bona babe close kuJesu, uJohane noPetru, ngoba yile 3 uJohane, uJakobe, uPetru bathatha uJesu esezobethelwa bayothandaza. Manje labantu kade benoJesu bashumayela ivangeli ukuthi uJesu uvukile obafileyo. Laba abanye bayanengeka. Njengoba sikhuluma iqiniso kanje nje khona ingceke okuthiwa ezenkosi, okuthiwa ezenkosi. Asazi noma ezenkosi uJesu noma kuthiwa ezenkosi asazi ukuthi yipi yona, ngoba mabevukela izwi likaNkulunkulu, bevukela abantwana bombuso kaNkulunkulu, bevukela iqiniso likaJesu Kristu, bethi bazingceke zikaNkulunkulu, akena uNkulunkulu ophilayo lowo, ngoba abazingceke zikaNkulunkulu ophilayo iqiniso bazolizwa. Abeqiniso bayasizwa njengoba ngikhuluma nje, bayangizwa beqiniso. Lonto leyo itholakala kubani? Lonto leyo itholakala ku 1 John chapter 4, ngithi verse 5 noma verse 4 noma verse 6, ukuthi abeqiniso bayasizwa. Ufunda lawo mavesi uzoyithola le ndaba lapho. So ke abazi iqiniso bazana abafuna iqiniso bayangizwa njengoba ngikhuluma nje. But abangesibona beqiniso abezwe abasizwa, kodwa bathi bayakholwa. Yibo ke laba bazosivukela ke manje.
Akusimangazi lokho, akusithusi ngoba kwenzekile la incwadini ezenzo. Abantu abathi bayakholwa bavukela uJohane noPetru. Yindaba nabo baphushwa umona. And emva lokho banjani lithi iBhayibheli benengwa. Uthi sithini isambulo 21 verse 8. Abanengekayo. Abayokuliva ifa lombuso kaNkulunkulu bophosa ecibini lomlilo. Laba banengeka laba. Benengwa iqiniso elishunyelwa izinceke zeqiniso zikaNkulunkulu. Right, usungayifundela ke nje wehle from verse 1 to verse 7. Bengifuna ukuveza into kanjalo. Yaphinde yenzeka futhi lento ezenzweni chapter 25 verse 1 to 26. Lapho ngicela udadishe kahle ngoba ngeke ngisaba naso isikhathi manje so analyze kayi nawe. Awuyi analyze wena nje uthembeke impilo yakho lena. Ungancika ukuthi ngizokunikeza yonke into. But ngizokunikeza ivesi nje manje ukuthi awufunde manje izenzo chapter 25 uqala ufunde yonke ichapter. Lapho uzothola zonke inhlaka ezahlukene. Uzothola umphostoli Paul lapho emangalelwe enecala. Uzothola qoqana ababusa abakhulu abaphezulu. Yabona laba kuthiwa yini ama emperors nani of the kingdom of ilokuzana yase Rome. Then ababusi laba abakhulu banamagama ababizwa ngawo the chief governors. Banamagama banamagama bizobafunda lapho. Then kuhlangene bona. Then baqoqwa ubani? Baqoqwa ababusi bamaJuda. Then kuzothethwa icala lithini icala akulalele kahle ufunde kahle nje uyinikeza isikhathi. Yabona? Enye indlela engifunda ngayo iBhayibheli leyo ungajahi. Uhlole nje kahle uthi okay. Ababusi babaJuda bakhona la. Ababusi babezizwe bakhona la. Then inceku zikaNkulunkulu eziphumile kuma systems alelizwe ezihamba ngomyalo wasezulwini ngelokhuzana ngeconstitution yasezulwini kuphela. Zimangalelwe manje ifakwe ecaleni. Ziboshiwe. Zithetha amacala. Kufezeka isiprofeto sika Jesu kuMark 13 verse 9 ukuthi bazonikhaphela kulaba bantu. So ke uma nathi sakhiwe phezulu kwesisekelo sabaprofeti nabapostoli uJesu etshele igumbi nathi kuzosenza lokho. Uyesaba? Uyanengeka? Njoba ngikuhlomisa nje ngenza umsebenzi wami kwabase Ephesians chapter 4 ngithi verse 12 verse 11 and 12 ukuthi kuhlonyiswa abangcwele bahlonyiselwe ukukhonza kwebandla. Bahlonyiselwe ukukhonza umsebenzi webandla kubekwe kanjalo bazalwane. Ukuthi baqeqeshelwe baequipwe ukuze bakwazi ukusebenza umsebenzi wasembusweni. Ngenza lokho nje manje ukuze ube nesibindi. Musuba igwala. Musukusaba. Umuthi umntwana kaNkulunkulu uyathandaza uyashumela ini mawusaba. Muyigwala. Uyasaba ukukhuluma amaqiniso ngoba bazokuncisha imali abantu. Kwabona abantu laba imali abayithola khona basesonweni kuma systems alelizwe. Funa baphume kulama systems. Uyesaba kubatshela lokho. Usabani? Usaba indlala. Oh kusho ukuthi isisu wena isisu sakho noNkulunkulu wakho wena. Usaba indlala wena usaba uNkulunkulu wakhe isisu. Ngoba se Philip chapter 3 uverse 18 no verse 19 then uNkulunkulu wabo yinisiso. Ufunda kulawo mavesi lawo. Ngiyamangala. Uma ufunda amaGalatia chapter 4 uqala ufunda ku verse 8 to 10 ukuthi wena usubuye wabuyela emuva oba isigqila ozogqilazwa izinto zalelizwe ama celebrations alelizwe. Uyesaba ukuphuma kona. Uyesaba kubaphoxa mabethi bakufiseliwe ibirthday uyesaba kubaphoxa ukuthi hayi mina sengiphumula ngisangeni lento. Mabethi Merry Christmas uyesaba ukusho ukuthi Merry Christmas asengiphumile ku Merry Christmas. Mabethi Happy Father's Day uyesaba ukusho ukuthi sengiphumile kulezi zinto uyesaba. Oh usaba abantu abazofa. Usaba abantu bazokubulala kodwa bengenawo amandla okufaka esokweni nokufaka ezulwini. Uyeka amaqiniso mawezwa amaqiniso avela kuNkulunkulu onamandla ukuthi akubulale aphinde akufaka esokweni mayithanda ukufaka esokweni akise ezulwini mawuyenza intando yakhe. All right. Okay. Uma ufunda incwadi kaThito chapter 3 uverse 1 wakhona umpostoli Paul lapha wayekhuluma nani nabazalwane. Lo mpostoli Paul lapha encwadini yezenzo 25 yena uvukelwa ababusi. Umuntu ukumangalela kanjani akuvukele akufisela ukuthi uboshwe noma ubulawe uma ngabe uvumelana naye.
So uPaul wayengavumelani nababusi balelizwe eshumayela umbuso kaNkuluNkulu. Yethu kodwa simuzwa lo Paul ebhala incwadi lana ebhalela abazalwane. Uthini? Then uverse 1 incwadi kaThithu, right, uTitus bazalwane, uchapter bani, uchapter 3 bazalwane, sorry, uThithu, incwadi kaThithu chapter 3, uTitus chapter 3 verse 1. Bakhumbuze ukuba bathobele ababusi neziphathimandla, balalele, balungele imisebenzi yonke emihle, imisebenzi yonke, balungele imisebenzi yonke enjani? Emihle. Kusho ukuthi khona imisebenzi enjani? Emibi. Imisebenzi yalelizwe kuma systems alelizwe mibi, ngoba masuyicubungula iphambana nemithetho kaNkuluNkulu yonke lemsebenzi. Professionalism iphambana nemithetho kaNkuluNkulu. Lana abazalwane kwakuthiwa abalungele ukwenza imisebenzi yonke emihle. Angeke kumsebenzi omuhle uthole ngaphandle ukuthi ube ngaphansi kaJesu Kristu nemithetho yakhe. Imisebenzi emihle ikhiqizwa imithetho kaJesu. Imisebenzi emihle imisebenzi yentando kaNkuluNkulu. Right. Kwabase Efesu lathi ngokhotha bazalwane chapter 4 right uverse 12 lapha nakuthiwani, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. So uma kuthiwa ke lapha nakuThithu chapter 3 verse 1, abazalwane abatshela ukuthi abahlonipha ababusi bese belungela ukuthi benze yonke imisebenzi emihle. Sefuna kuyibuze manje ukuthi ibapha ababusi, ngoba khona ababusi bezwe elibuswa uSathane, izwe lobumnyama. Ababusi bakhona baneBhayibheli labo, iconstitution yabo enemithetho yabo. So bese kuba khona ababusi abangabantwana bakaNkuluNkulu, abaneBhayibheli elingcwele, imithetho kaNkuluNkulu ababusa ngayo. Nabo babuswa imithetho kaNkuluNkulu, bephinde futhi babusa abantu, bahola abantu bakaNkuluNkulu ngale mithetho abayinikezwe uNkuluNkulu. Zibuzeke ukuthi umpostoli Paul wayekhuluma kubaphi, wayiqondise kubaphi ababusi. Manje mayisemention imisebenzi emihle miphi yona? Ngoba uma ufunda pha bese Efesu, uma ngabe i-fivefold ministry yakha abazalwane, ibakhela ukuthi benze umsebenzi wokukhonza, injongo, imotive, i-final result, i-final product kukuba kwakhiwe umzimba kaKristu. Laba ke nemisebenzi yabo efundelwe ekoleni nasema-universities bakha ini bona? Yini i-final product yabo? What is the end result of their labor? Ukusebenza kwabo, umphumela wokugcina yini abafuna ukuyikhipha abayikhiqiza? Uma kuthiwa abazalwane ke abahlonipha ababusi, bapha ababusi imisebenzi emihle, imisebenzi yombuso kaNkuluNkulu, ngoba kwakhiwa umzimba kabani? kaKristu Jesu. Bese kuthi abase Efesu chapter 2 uverse 10, ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu. Ubani? uNkuluNkulu. kuKristu Jesu sidalelwe imisebenzi emihle, sidalelwe imisebenzi emihle. Kubani? kuKristu Jesu sidalwa uNkuluNkulu, njengoba sizelwe kabusha njena. Ayilungisela ngaphambili uNkuluNkulu ukuba sihambe ngayo. Thina esindisiwe singabantwana bakaNkuluNkulu, uNkuluNkulu wasimisela imisebenzi ngaphambili singakazalwa. Wayimisa ukuthi laba mabefika emhlabeni bazokhonza mina, then uma sebesindisiwe babuyiselwe ecebeni lami. Nansi imisebenzi abe ngibabekele yona, ngoba ngibazalile, ngibadalile kuKristu Jesu. Njengoba sizelwe kabusha sasindiswa kuKristu Jesu. So manje sihamba sihamba ngemisebenzi esayimiselwe uNkuluNkulu emihle, not imisebenzi yalelizwe. Then in the kingdom of God kunani? Kunababusi. Abanye babizwa kuthiwa amalukhuzana lapho kwi-fivefold ministry ababusi, but banikeziwe nabo futhi ababusi namabaholi bombuso kaNkuluNkulu ukuthi bona bayizinceku, bayakhonza. Uthi uJesu, nina nibusi njengabezizwe. Abezizwe bathatha umthwalo bawubeka emahlombe, phezulu kwamahlombe abantu, kanti nina anikhonzwa abantu. Yini enikhonza abantu? Yini eniseva abantu? Ningabaholi kodwa niseva abantu. Right.
Ngicabanga ukuthi izwakale kahle nto bazalwane. Singabe samconfuse ke uTitus uTito chapter 3 verse 1 uyafana noRomans chapter 13 verse 1. I-context iyodwa lapho. Ngicela ukugcizelela futhi. Siyakufundisa nabanye ukuhlonipha ababusi bezwe lobumnyama ngoba bangabantu bakaNkulunkulu abafela uJesu Kristu. Sibahlonipha sinama limitations, sinama restrictions. Asibahloniphi kukho konke unless uma bengathatha imithetho kaNkulunkulu, uma beza kithi bengabaholi bengababusi beza kithi bese betha senze lokho okushiwo uNkulunkulu eBhayibhelini elingcwele senze khona, then we'll respect them, we'll honor them. But umthetho wabo bethi funda, masufundile usudokotela usunesi, then umthetho kagovernment ukuthi umuntu mayefuna ukukhushula isisu ukwenza abortion kufuneka wena umsize njengesisebenzi sikahulumeni, njengomqashwa, as an employee, as a government worker, as a government servant. Wena kufuneka umuntu mayefika umnikeze iphilisi lokuthi akhushula isisu, noma umjovo ukhushula isisu, noma umjovo wokupreventa. Lokho uma wenze njalo ungumbulali, kuphambene nentando kaNkulunkulu, umsebenzi ufundele mubi okaSathane. So ke asikwazi ukumlalela uhulumeni mayethi abantu abafunde ngoba izinto ezifundelwa kulelizwe then mase isetshenzwa kusetshenzwa imisebenzi emibi ephambene nentando kaNkulunkulu. Hayi siyabonga abazalwane. Umoya ongcwele yokusiza kuphela, hayi ukukhuluma komzalwane. Hayi ukhuluma kamzalwane kuphela, umoya ongcwele yokusiza. Umoya ongcwele yokusiza ukuthi uyiqonde lento, ube neconviction kuyona, uyikholwe, ingene kwenigxile, ube convinced ngayo, bese uthatha isinqumo, uphenduke, ushiye konke okubi, wenze okuhle, umele iqiniso. Umoya ongcwele yokusiza ufunani? Lithi iBhayibheli kwaMaHebrew chapter 12 senkohlo 2 verse 1 uthi bhekani kuJesu, umqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu. Njengoba uthi uyakholwa nje ubheke kubani? Uma ubheke kuJesu uzozizwa lezi zinto. Uma ukuthi ubungazazi ubuwenza otherwise ngenxa ukuthi ubungazi, uNkulunkulu ungithome kuweka impela ukuthi uthathe isinqumo, usunalo manje ulwazi. Do the right thing. Repent. Please God. Romans chapter 12 1 no 2 lapha ukuthi ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuthandekayo nokupheleleyo okuhle kuNkulunkulu. Nikelani imzimbani ibe umhlatshelo umnikelo ophilileyo. Ningalilingisi lelizwe. Lelizwe linendlela yalo nababusi balo, lumbuso, libuswa uSathane. Kunabantwana bakaSathane. But thina sisindisiwe zelo kabusha, sidalwe uNkulunkulu wasidalela kuKristu Jesu. Kunemisebenzi yethu, sinemfundo yethu eyizwe kaNkulunkulu. Njengoba ngikhuluma nje wonke lama audios, isikole lesi ngiyafundisa, university ngiyatrainer, I'm equipping the saints, preparing them to do the works of service in the kingdom of God in order to build up the body of Jesus Christ. Siyabonga. uJesu sibusise. Amen.